Abo impilo yami yashintsha mhlazane ngithola ukuthi i-reality ayikho fixed. I-reality can be tampered with. Yashintsha lapho because abantu bazi ukuthi izinto ziyilento eziyiyona zimile nje kanjalo. Yashintsha mhla ngazi ukuthi mina angiphethe i-product kodwa ngiphethe izinto zokwakha i-product, i-variety. Mhla ngizwe ukuthi kuthiwa hayi amandla wonke alele kimi, ngaba uNombane engifuna ukuba uyena nanoma ingasiphi isikhathi engifuna ukuba uyena ngaso, lowo muntu ukhona, uya-exista, u-exista as a potential in an energetic field. Hayi ngaqala lapho ukubona ukuthi hayi khona kumnandi kanti ukuphila. Yabo umuthi engifoni bese ufaka-ke uvula i-account-ke kahle-ke, ubuka izinto, i-algorithm yakho iyaphika, ifoni yakho nje iyakreathela nje into ewuwena ukuthi wena kahle kahle unje wena, ikulethela ama-advert afana nale content oyibukayo, ikulethela nje yonke into nje i-tailor made. Yabo futhi mangabe u-creator enye account khona lapho, ungakwazi ukuthi ube omunye umuntu khona lapho futhi. Uyayizwa leyo nto? Ungakwazi ukuthi ube omunye umuntu, omunye futhi ohlukile, othola ukuthi kungena olunye uhlobo lama-adverts, kungena olunye uhlobo lwezinto based on izinto nayibo, sokuwomunye umuntu akusayena loya. Kodwa uthola ukuthi i-device kuseyiyona yona le, kuseyi-same device but manje i-experience iseyihlukile. Yabo ngisho ngingena ku-social media, ngena ku-YouTube, kuvele ezinye izinto nje ezisho ukuthi lo muntu lo akuyena loya. Uyabo? So le yanto ikutshela ngokusobala ukuthi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kuNombane, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, yabona. Ngingaze ngithole sengithethiseka sengivele nje hayi nganiqhathanimile. Yabo thola ukuthi mfethu kwi-same cellphone kodwa khona different experiences ngenxa ukuthi udecide ukuthi wena ube yilo manje. Yabo i-reality yakho i-create kanje. Yabo khona umuntu wake waqola abantu, wavula ama-account awu-2 laphana ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook, wavula ama-account awu-2. Siyamazi ukuthi ngale account usibanibani wakasibanibani. Wavula enye-ke manje wazenza intombazane ewumfana, wazenza intombazane yena. Usehamba eqola manje abantu besilisa-ke manje ukuthi abafake imali uzoza, uyabafensa. Yabo shuthi lo muntu kumele enze njani manje? Kumele ukuthi yonke into ayicabanga mekule account le, kumele ukuthi ukucabanga kwakhe kushintshe kube umuntu wesifazane, ayifake ecathulweni zomuntu wesifazane, acabangise okwakhe. Yabo yonke into, ama-post akhe aveze ukuthi nje wemnge kanjani njani. Yabo izinto, yabo indlela amele acabange ngayo nje umuntu wesifazane nje kahle kahle. Ayikho into yomuntu wesilisa emele ukuthi kumele ayikhondishine yena. Yayizwa loo nto? Ngalana kuphile yakho shuthi lokho alternate kanje kuya ukuthi ukhuluma nobani, lokho alternate kanje. Yabo ofishi nempilo nasempilweni kunjalo. Ila bheda khona ke wabheda mangabe esephendula inkulumo eyayikade ipostiwe, eseyiphendula nge-account wrong. Yasho leyo nto, esephendula inkulumo e-right eyiphendula nge-account wrong. Yabo thothi nansi uyakhomenta la kwi-post yomuntu amazi, manje asanakile ukuthi u-activate le account yentombazane, useyaphawula manje. Akwabona ukuthi hayibo lento oyikhulumayo wena into usibanibani lo commenta la. Yabo kwabonakala ukuthi uba lo commenta la, kwamanje usekhohliwe uku-alternate izinto. Yabo wabanjwa kanjalo ukuthi uwe lo. Yabo manje kushuthi ngokwe-reality le nto leyo yayisijumpila kanjani, wayise yabo usungayibuka ke nango-consciousness. Lento kuthiwa ke manje ukuhekeka. Yabo ukuhekeka, uthola ukuthi wena umunye umuntu odwa manje kuqhamuka enye into
ifuna uku-experience ngawe i-reality yabo lapho-ke. So iyona-ke lento eyenzeka la mase uyithola sewunenkinga ukuthi i-consciousness yakho uthwebulekile, ile nto ukuthi ukuthwebuleka uthwetshulwe imoya ethile bese operator ngawe. So into iyona-ke lento leyo technological, iyona-ke lento leyo yabo. So other than that ngicela ukuyishiya la ngesizathu sokuthini, ngesizathu sokuthi vele nami ngilate ngisalele emumva ngoba ngikade ngibhizi ngezinye izinto kwenye indawo. So manje ngisalele emumva. I would like to finish because I know ukuthi once ayise ngalesi sikhathi then umuntu uhlala phansi athola into angayishafuni yabo, kanti akazi ukuthi ngalolu suku angizile ukuzokwanda kakhulu ngenkulumo yabo. Alright ke noma kanjani ke, stay blessed.